Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza izinsiza-senzo, that is auxiliary verbs in English. Sinezibonelo ezimbili, insiza-senzo engu-be nensiza-senzo engu-se. Ngimthande uProfesa efundisa ethi this auxiliary verb stem expresses polite requests. NgesiZulu bese ngathi le nsiza-senzo yethula umqondo wokuncenga. Isibonelo, bengicela ukuhamba kusasa. Kwesibili, insiza-senzo engu-be yethula umqondo wento eqhubekayo. Isibonelo. Bengihamba. Bengihambile. Bengihambe naye. Bengizohamba. Bengiyohamba. Uyabona yini ukuthi le nsiza-senzo isebenza noma ngabe isenzo sikuyiphi inkathi? Ungesabi ukuyimisa ividiyo ubuyele emuva kancane uphinde ubone ukuthi bengikhuluma ngani. Insiza-senzo engu-se. Angifuni ukuqamba amanga, I miss my professor. Ngimkhumbule athi, in translation, this auxiliary verb stem denotes already, now, then, at that time, by that time. Ake senze izibonelo. Sengifuna imali yami. Insiza-senzo engu-se egameni elithi sengifuna ichaza manje noma engashongo lo okhulumayo. Isibonelo sesibili, ngafika umama esehambile. Insiza-senzo engu-se egameni eliyisenzo elithi esehambile isho ngalesi sikhathi. Isibonelo sesithathu, ngase ngiyahamba, insiza-senzo engu-se igqamisa ukuthi ngaleso sikhathi. Isibonelo sesine, ngokungena kwami wase ehambile umame. Egameni elithi wase, use lona uyinsiza-senzo yegama elithi ehambile ukucacisa ukuthi ngaleso sikhathi, ngesiNgisi singathi at the time. Balingani bami nani bafundi, let us not forget that paper one cuts across. Therefore, this is also meant for FAL students. Niyathandwa nisale kahle.